Ngiyanibingelela kwiKhanyisani TV. Igama lami ngumkhulu Nkhazimulo. Uma umusha kwi-channel siyacela usubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Bani benkosi, namhlanje ngizokhuluma ngento ebalulekile. Ubani uphethe impilo yakho? Ubani unika inhlanhla? Ubani unika imali? Ubani unika impilo? Ubani unika umsebenzi? Ubani unika umshado? Ubani unika umakoti nomkhonyane? Ubani unika le moto oyifisayo? Konke okufisayo, makhosi amahle, uphiwa abantu bakini. Makhona into ongenayo, indaba ibamba imsamo. Inyanga, abathakathi, abathandazi, izangoma, kuncane abangakwazi ukukwenza. Yebo, bakhona banganinika iy'gubhu ey'hambisana notikolosho nemidliwa, noma ey'hambisana nazo ley'lwane ethiwa iy'hlahla zemdlebe ezinegazi labantu noma igazi ley'lwane. Kodwa isiphetho kwalezo gubhu bagcine bethi fese sihlanganise nedlozi, okubuyela kukona ukuthi yonke impilo yakho iphethwe yidlozi. Manje mawukuthi wena ujaha ley'gubhu, ujaha ama-shortcut ney'thwalo, esigcineni fanele futhi kuncengwe idlozi lesithwalo sikwazi ukusebenza. Akulula yini ukulungiselela abantu bakini, ulungise umsamo wakini? Njengoba nje uzalwa imindeni ewu-4, ngichaza ukuthini? Owakababa wakho, komalume kababa wakho ngoba nobaba bakho unomalume bakhe, abakama wakho nakomalume kama wakho. Le mndeni le ngitshela abekho abantu abaphehlelana amanzi amnyama, abekho abantu abanye ababaleka ephehlweni, abekho abantu abahamba exabene ngale ndlela eyisimangaliso ukuthi bazi bagadlana ngemithi eyabanga ukuthi isimo sempilo singabi sihle. Awulungisi ngani iy'nkinga nezono ney'ngxabano eziphezu komsamo wakho, ubhekelela idlozi lakho ukuthi ukwazi uphumelele, kunokuthi uhambe uyokhothama kuyilwane notikolosho nezizwe nakonke lokho kubi ungazi mase ungale yiphi imiphumela yazo. Nakho la ngiya khona, umuthi wenhlanhla ungawusebenzisa kodwa ukuthi ukusebenzele idlozi lakho. Umuthi wokulwa nokuvika ukuthi ukusebenzele idlozi lakho. Even nespoki noma izinto lezi ezimbi ezihamba nobumnyama zike zihlanganiswe nedlozi noma liphoqwe ngenkani. Ma ukuthi impilo yonke ithinta edlozini, umsebenzi, imali, umuntu engithandana naye, ma ungakutholi konke lokho shuthi khona inkinga edlozini, khona into engalungile. Yebo, uyayidla le mithi, uwadla amagobongo, mase kungafika isikhathi sokuthi bakunika abantu bakini ngoba mhlawumbe imbeleko abazange bakwenzele kini, ngoba khona uxolo ongazange lenzeke phakathi komkhulu nogogo, noma uthole iy'mpande engingazona, noma ukuzaleka kwakho khona iy'nkulumo ezabakhona ongazazi wena ezivala impumelelo. Kubalulekile makhosi ukuthi ulungiselele idlozi lakho kuqala ngaphambi ukuthi ugijimele izindawo zezizwe. Akuve kuyinkinga-ke ukubona umuntu la ku-YouTube akutshele yonke into namandla anawo. Ngithi akekho amandla ngaphezu kwedlozi lakho. Angaba notikolosho abangakunika imali eningi, kodwa idlozi lakho uma lingavumanga, uyabathatha labo tikolosho, impilo ibe mfishane, ushone, noma kushayeke iy'ngane zakho, noma bakuhluphe kuze kufike isikhathi khona la khona sekufanele ukhokhe ngomphefumulo wakho. Lungisa umsamo wakho. Yebo, zikhona ezinye izinto esizisebenzisayo njengey'ngcabo zey'nhlanhla. Iy'ngcabo zey'nhlanhla siyishaya kakhulu uma kuwukuthi vele nomsamo wakho usu-right nemimoya yakho ihleli kahle emzimbeni. Yebo, siyakwazi ukuthi nedlozi lakho mase ligezekile laqhakaza lahlalahle emzimbeni, ulikhuthaze ngey'bunge nezinye izinto eziyimithi emihle zokulilekelela. Hhayi ngoba dinga ukulilekelela kodwa zokulikhuthaza, ukuli-amplify-a. Ngiyaphi la ngiya khona? Ufuna ukuphumelela, ufuna imali, ufuna ukushada, ufuna impilo ihambe kahle,
yonke impendulo kubantu bakini. Ngeke futhi ubaphoqe ukuthi bakunike into abangafuni ukunika yona. Funda ukucela idlozi lakho uxolo, funda ucela idlozi lakho iy'nhlanhla, funda ucela labasemnyameni ukukhanya, funda ukuxhumana nabalaphi bendabuko abangathandi ukusebenzisa amandla obumnyama nama-shortcut. Khona amathongo ahlala emanzini, abanye benu fanele ninikele emfuleni, abanye benu fanele niyofakwa emfuleni ukuthi kuvuleke izinto zenu. Abanye benu fanele nibeke isithebe nje singenagazi. Uma ungabheki ukuthi kubambephi kokhokho bakho nabantu abaphila phambi kwakho, ujahe ukuthi ngifuna isithwalo, ufuna ukhothamele iy'lwane ezingakuzali, uzoba nenkinga. Makhosi amakhulu, uma ufuna iy'gubhu cha, hhayi ungezi kumina, anginazo. Anginazo, akuzange ngisho ngikwazi ukuyigaya, anginazo. Ngoba angizenzi, angifuni futhi ukuzenza. Ngoba asikho isidingo. Ufuna usizo ngethongo, uphumelele, umshado, iy'ngane, awukhulelwe, umkhwenyana nakahlala, bafika abafana bakubunje umuntu abafike bamthathe. Inkinga isemsamo. Dinga usizo 081 30 41 98. Makhosi amakhulu.